8,000 abaculi abangaka benza 8,000 incane kabi lo mali ngathi uthina kuyigidi zemali hawu imali incane kangaka abanehlazi cha incane nje uMaqhude basebenzele kangaka usungaze ubhale na uthi abaculi kwaMaqhude bakhipha igidi isigidi 8,000 pula abangaka bengahlanganisa 8,000 hawu kahleni mina beshaya u10 incane ke le mali ncane ayikho nje kulobo kuba kwaMaqhude awuthi bengashaya uMaqhude 8,000 hayi soka lento ishaya amapostoli lapha ekhayizolo ngosuku hayi ihlazo le. Hayi ke mlaleli engiyathemba uzwele lapha intokazi uWelile umntaka Mchunu edlulisa sakhe naso isikhalo emayelana nabaculi bamaskandi abathe ukuhlangana badlulisa okanye bahlanganisa amasente laphana ukuyokhalisana nomndeni waMkhize obakade udlulela inqala bodwa umculo wamaskandi uMaqhude umfo kaMkhize okade edlala laphana ubasket adlala nje abacula abaningi namhlanje ekuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ubona mhlambe nawo ku8,000 uyimali engekho kanye mhlambe amandla abaculi okukhombisa uthando lapha nokumuntu oba sebenzele kakhulu okanye mhlambe ubona nje kade bazidlalela ngoba uMaqhude ngemali engekho mhlambe yipi imali obona ngathi mhlambe ingabagculisa mhlambe ngaphandle ukuthi kubu 8,000 mhlambe kube ngenye imali engaphezulu kwa8,000 okanye mhlambe 8,000 is enough. Hlala bana comment section kungixoxela kabanzi ukuthi wena uthini ngombono kaWelile umntaka Mchunu. Mina sengiphuma kanjani ore ngiyakuthembisa futhi ngiyabuya kuvideo elandelayo nodouble landela kwakho nje ukusubscribe bese utshela abangani bakho batshela abangani babo ukuthi ziyenzeka ku radio inkesa ba subscribe nibe nosuku lomnandi nithanda khona.